Eyo bafowethu sanibonani, Shamas uNdongo Mwelasi bafowethu yiso leso sikhathi sama male based sama female based kuthiwa kuya female based wana la but today aku female based wana uyacheata uqobeni my sister ucheata no my brother bafowethu lana nginoma my brother nginoma my sister ngino my brother bafowethu bafowethu lana sisendaweni ya iCape lendawo my sister nje but sengisho indawo yalana iCape inanda lena ethwalenye. Okay, so sisendaweni yasethwalenye bafowethu ngihamba nawo my sister ngihamba nayo my brother nginaye futhi my brother. So my brother mfethu ngicela ukuthi ngicheck la mfowethu girlfriend yakho lena ne. Yeah, girlfriend. Yeah. Okay, before sifikele kwi girlfriend nasembuzweni eminye ngicela ukuchecka mfowethu ukuthi igama nesibongo ba. Umsami noMasinga. Msama Singa. Yeah. Uba uMasinga mntaka. Shoba noma ngithi. Oh shoba no ayikhinkinga mfowethu ukhuluma nofisa okuhle umkhwanazo uShamasi ngicela kodwa bese sixoxile ngasese mina nawe. So my brother yini ekwenza ukuthi uzusola ukuthi girlfriend wakho uyakufebela kahle nalomchita. Indlela ngenzela ngayo nje, indlela angazi. Oh kahle nje siumkhulu umehluko yabo. Somkhulu kakhulu. And yabo ukuthi ba excited ngaleyo nto. All right, so no my brother ehlisa umoya mfethu. So my sister mfethu ayikho into ehlekisayo mfethu lana. My sister mfethu i-boyfriend yakho le. I-boyfriend yakho le. Yep. Okay, so nesikhathi esingana nithandana na? Inyanga nje ezothuya. Oh kahle isayintshe relationship yini? Yep, isayintshe. But my brother usekhechile. Yeah, yena ke ukhechile. Okay, uba igama nesibongo my sister. Usisonke wakwaGigaba. Gigaba uba uGigaba sisonke. OGigaba okhwethube oxhanga. Sukaneni madoda. Cameraman ngicotha uzama ukusondela kancane. Okay, so my brother ngicotha usondela kancane kumina mfowethu. Igama mfowethu uba. Oh mina mfethu awulinda ukuhle kaNtuli abanye bangazi ngoCoachari. Okay mfowethu uNtuli mfethu ompemba mntaka. Usompisi ogodidi. Sukaneni madoda. I know I can care my brother. Yamazi lo mjita noma umazi. Hey uzala ngimazi yabo mfethu kodwa yena bese ngizwile ngayo ukuthi hayi yabo. Okay, so my brother mayahle ngithi ngiyabuza la mntaka ba. Seninesikhathi esingakanani lobu bungani bini ngoba phela asingasho ukuthi ubungani because besikhulunyiwe indaba ukuthi kahle kahle kuthola ukuthi niyajola ve. Wena ubwazi usilengane leyithandana nalomchita. Yabo nje mina mfethu bengingazi mina ngazi ukuthi sithandwa sami lesi imama ngingedwa mfethu bengingazi ukuthi khona uzalo useceleni ngaxakeka nami mfethu yabo. All right, kahle my sister mfethu wena ubhanqa abafana la. Hawu bhuti. No phela ngiyabuza nje umbuzo normal lo ukuthi wena ubhanqa abafana. Cha ngibabhanqa. Wenze njani? Awu ngiyakhetha. Ukhetha kanjani my sister? Noma ngisabheka phela ngisasesha. Manje wena ukusesha wakho usesha ngani ngokuthi unakhungani? Like usesha ngokuthi ubhanqa abafana. Cha phela ngisenza isithembu kwamanje. Lengane nesikhathi sokuganga le nazi mfethu. Ngibiza ngesithembu mina. Unesikhathi sokudlala wena mfethu. My sister mfethu indaba lento oyikhulumayo ikhulumiswa ukuthi ngoba ngihamba nabantu laba abanigadile ukuthi ngingabi bekhulwe nikulwayo. Hayi sona sizathu esenza ukuthi wenze le nto ukhulume kanjalo. Mahle ngiyekelela abafisi bekushaye mina wenze njani? Hayibo. Yena ke useyajwayela ubiza mina ngesithembu. Wawuyibona apha amadoda esithembu wena. Soyisa unisa. Asiphathe wena thina tshela. Okay, all right. Angithi yabo my sister into ade ngisho ukuthi yonke inkulumo isiyaphenduka manje siphenduka izanga kuwena. Why wena sisi mfethu ungacabanga ukuthi kahle kahle isemhlabeni lana. Manje my brother seke naba ndawonye ngokwenkonzo yasekamereni. Kakhulu. Sure. And then my brother seke naba ndawonye ngokwenkonzo yasekamereni. Kuthi anginika nje kamnandi anginayitori bafu. Okay, and then my sister wena ukumanage kanjani ukuthi ugange nabantu besilisa abawu2 ngesikhathi? Cha phela lona ngimthandisa ngisengimnikeza ukuthi nje ngipha nemali yabo. Okay. Manje nje kahle kahle ngimthanda financially. Sure. Futhi kahle uzalo ngathini ulimi kahle kahle liqinile uyalekha. Usijwayela kahle. Okay, no my brother, no. Hayi khululana mfethu asingaze sifikele impini nani nasekuphakamiselana nemimoya. No, bafethu asingalwi ingxabana engabibikho. Kuphela akuba ukuthi siyakhuluma siphume nesiphetho ukuthi ithini inkulumo yenu siphetho sokuphumala. No phela awusidingi nona awudingi ukuthi ube neunderstanding ukuthi kahlahle isiphetho yini ngizo understand lo ngijithela nje. No phela usutholile my brother wayephamisela mina umoya mina ngizosiza wena lana mfethu kwi relationship yakho yabo because mina ngizoniyeka nihlabane ningamajida ngiyadlala kwaNtuli mina zana hayi bo ngiyakhinqela bafisi ngiyangicobolela
Okay. Usela igazi ngiyakubona. Hayi noma out ningaxabani bafethu. My sister mfethu, yabona soxazulula azizile kuzoxabanisa. Yabo. My sister mfethu, manje uyamthanda my brother. Awukakhulu yabolo ngipha kamnandi. Ikona upha khona kamnandi. Cameraman ngiyaphazamiseka kancane ngala isound yakho. Nje kokame ekamereni. Meaning ngamanye amazwi my sister kahle wena when it comes to ucansi better than ubhudo kuphi imali. Yeah. Sure. Kahle wena my sister mfethu usafunda noma usuqedile? Hayi ngiyaqeda khona. Okay uyaqeda ngekudala but kuyophaseka nje kodwa mfethu mawuthi ugijimisa ucansi. Hayi kuyaphaseka. Hlekani. Uyasineka like uba excited my sister. Ngiserious mfethu. Ngoba phela kugcinona konke akwazi ukubalance mfethu. Ungabalansisa kanjani ucansi nesikole? Kuyabalance. Okay no angikho lapho ke bafethu. Kuphela kumele sophuma nesiphetho ukuthi kahle kumayelana nani ngoba ubhanqa labafethu lapha. Yabo. Already izathu sesitholile ukuthi my brother umthanda financially at the same time my brother uyakusatisfy ngakwinkonzo yasekameni. Yebo futhi awukusabi nokugula mfethu yabathemba labantu. Hayi protection yasebenza. Unazo zonke impendulo sisi. Unangaki? Akubalekile. Hayi akubalekile. Sure. No it's okay. Nami sengisaba ngisho ukuthi usho nje phambi kwama camera. No my sister ayikhinkinga sobe usafisa my brother ukuqhubeka nalengane ukulungisa izinto naye. Ngithi sengiqhubeka nalo. Okay so ubufisa ukuthi kube kanjani kahle. Girl. Soweto zami aphinde. Safuna lutho lakho. Kanjani uma eduze kwami phela intombi yami le methi asuke eduze kwakhe. Hlangana nawe minyazi. Ngihlangana nawe zalo. Angihlangani nawe. Ama out kahleni bafisa. Uthi yazi lento yakephi iyekuthelini imini ovedane ngathi mahle nginike nihlabane ngequpha. Manje sengibuyela lonto uthiyela kulelo phuzu. Kuma manje. No asipephethe isudlame bafethu. Okay my brother mfethu uthe usafisa ukuqhubeka naye. Awusafisa. Ayikho into esaziqhubeka nayo lo. Okay my brother uyafisa ukuqhubeka nalengane. Yabona mfethu khona nami bengifisa yabo ukuthi ngithi ngihlehle yabo mfethu kodwa manje ngiyabona ukuthi ngikuleli side leli lokhetho yabo ngiyakhetha. Cosondela kancane my brother. So kahle asikho isidingo sokuthi nginyuse umoya yabo ngoba ngingokhethiweyo. Nangu walala wasala uyabona nawe. All right. Okay so my brother ahlahle ngamanye amazwi my sister. Okay my sister ngakwela key side usamthanda my brother. Angikaze ngamthanda. Sure. Simple as that. Like sisi akazi wamthanda boyfriend wakho. Hayi nje. Izizathu esenza ukuthi uzusho njalo manje. Why ubuhlala isikhathi singaka ungamtshela ukuthi awukho interested kwi relationship? Cha phela ngibona imali. Badedela siyasebenza. Uyayisa ndoda. Kukephi ekhaya mfethu? Hayi mina mfethu ngihlala emakhaya ngisuka kahle emandeni emchinza emphendle kodwa ekhaya lami kusemathinini eNanda. Okay mfethu no nginankinga my brother. So nihlangane kanjani no my sister mfethu ngokuthi nje nize nibe ndawonye? My sister mfethu no sorry ukubiza my sister baby. Kahle ubaby lana sahlangana esigele mfethu yabo leyo mfethu. Sahlangana esigele nje mfethu. Yabo mina mfethu ngishayela impahla idrama mfethu sahlangana la. Ngicosondele mfethu ungangisabi mfethu. Sahlangana khona lapho kwidrama kuma actings yabo shuthi indlela yenza ngayo my sister yangichaza yibo leyo nto. Base ngithi nama lo muntu right mfethu ngima approach yabo. Mhlawumbe ngase kwenzeke something behind yabo. Oh yeah. Mfethu nawe yazi. Okay kushuthi nathandana lapho kahle. Yeah mfethu kwasuka lapho njengamanje ngoba ubona nje. All right my brother no ayikhinkinga into enjalo mfethu. So isiphetho sakho my sister ukuthi ufisa ukuqhubeka no boyfriend wakho. Yebo. And then ufisa ukuthi umiyeke my brother. Hayi phela angahamba nemali yakhe. No my brother mfethu. Sister usuthi uzule mfethu. Yabo bafu kunezinto ekumele uthi uyiunderstand mfethu empilweni. Yini understand lana mina ukuchithela ilo. Okay angithi fine uyakuchithela kodwa usulitholile iqiniso lelivela aduvela ulifungu na my brother. Yabo. Usulitholile vele iqiniso my brother mfethu. So kahle wena isiphetho sakho sithini khona manje ufisa ukuthi uwashiye na usisi igirlfriend yakhe ngeke ngisho ukuthi shono something my brother because awuhlangene naye vele. Yazi mina ngithi umkami. Thanda inhliziyo yami yonke. Ngakho ngayinikela konke kwami kuwena. Ngakho Angikhulumi nawe wena. Umngakho. Ngikhulumi nawe. Uthi umngakhe lo mngakhe intombi engane encane kanje uyibiza ngomngakhe ingakho nje ngizoshima wena sana. Wena sana
yewona Joyela. Madoda. zalo sidede Bafethu anikahleni. indoda phela nami Anikahleni bafethu. Ihlekazini sekuthenini I'm sorry bese ukuhleka my brother. Ma-out nikhulile bafethu mina bangaka. Why nizoba ngumuntu wesifazane? Why nizoba ngumuntu wesifazane? Umuntu wesifazane umfethu umuntu okushiwa mawuthi useyabheda. Amantombazane maningi la ngaphandle. Asikhe ngiqalaphi Iqalaphi. ngitshela bakhipha imali ingane emunika imali ngeke mfethu ingezi mfethu imali mfethu nathi sayidinga yabo. Ingane emushanga imali ungakwazi ukukhuluma ingane vele izokubuela. Kodwa ekugcineni uthando lapha lokho hayibo leyo Mfethu. mina mfethu ngabeka amagama ngumphembo sompisi ngakhuluma nje nengane ngayiwayinda kahle ingane yachazeka amagama ami shuthe yena wakhipha amadrad u200 ngithi phela ba rich bona Mfethu. injalo nje zalo. Okay my brother no ayikho inkinga mfethu. Yo my sister khona amazwi ofisa ukwasho ku boyfriend wakho. Hayi akahambi nemali yakhe it's fine. Yebo ilokho nje. Okay my brother ngizokubuza khona enye girlfriend onayo except lo sisi. Awunyanyisa sham. No like sengisho ukuthi ukhona. Intombi unayo mfethu uthi umbuzi khona yini intombi unayo ngithi ngakuchazela zalo ukushilo into We active my brother ne no like serious my brother I'm sorry mfethu ukuhleka mfethu kubeni ngiletho wena la but sengisho lokho ukuthi mfethu ukhona omunye girlfriend onayo mhlambe ngaphandle kwakhe. Akekho bafu. Mfethu Lokuyena kuphela. no it's touching mfethu kubhlungu kakhulu my sister mfethu ngicabanga ukuthi kuzomela ukuthi uphume empilweni yakho my brother sukela manje kuyaphambili. Okay. Sure inhliziyo ikephi mfethu La. ha Yonke. simple. no mfethu bayathandana labantu my brother bayathandana nesikhathi esingakanani nendawo my brother. Mfethu like ngathini sesiyawuhlanganisa unyaka mfethu nje yabo kuumuntu wami nje mfethu ngicathi ne-experience okumazi siyanyuka njengamanje ingakho na umbona nje mfethu ukuthi ukhululekile ngami. Alright no ayikho inkinga mfethu my brother so ngicabanga ukuthi nje mhlawumbe ngabe ukuthi sifikele esiphethweni my brother satisfied ngempendulo oyitholile mfethu ku-girlfriend wakho no my brother. Let's first ukuhamba mina ngekhaya. It's okay. Ayisekho lento ngiyimeli la. Ngaze ngakudabukela zale uyadabukisa uzale yazi. Awufuna ukushelele noma mhlamba azikho intombi ekhona la estradini. Hayi mfethu. Simtholele mfethu nama siphuma ilanga phandle simshelele ngathi ulimi uqinile. Hey la wezalo. Ayo ngiphamisela umoya ngitshele yonke le nto. Okay. Ngizalo nobhuti bakho nomalume bakho. Ngicela ngeke uyisawena. Woza la kukhombisa one side mama. Hoyi bo. Cha machita lalelani bafethu. Leyo kula vele into esekugcinini ngeke iziyenze leyo nto. Wakhula uqhathwa kabi ngiyahleka impela kodwa manje yabo indoda masingisa ngale hayi kuyaphuthuma iambulance. No it's okay my brother mfethu. So kahle mfethu okubalekile ukuthi yabo njengoba security tight kanjeni ayekho ovumele ukuthi ebeke omunye isandla mfethu. Ngicela ukuthi ngivele ukukhulule my brother uzoba na indlela yokuhamba noma. Ngihamba ngenyanga ngifike ngenyanga ngithi ngihamba naye. It's okay. Singizohamba ngedwa manje. Uzalo mhlambe ngiyangala haya ngakhona zala uhlale Dryhook khona ulift mfethu kufaka emotweni. No it's okay my brother mfethu. Ngicela ukuthi usiphi space kancane mfethu. Ngiyacela ungakhululeka. I'm sorry my brother mfethu. Sure. Shem. Ay my brother mfethu. Usayikamba mfethu. Oh mfethu ngithenga ulindo kuhle. Lindo mfethu kodwa my brother bo mfethu asisele kwe reality lento le. Mawukuthi wena mhlambe imayelana nawe lento yonke mfethu. Wena like my brother mfethu ubuzozizwa kanjani kuwena uchithelwa kanjeni? No mfethu ngiya-understand yabo isimo ongibekela mfethu okay. Cela ubuke la njengamanje ubanjiwe yabo Mfethu. Mebanjiwe ubani umela dumale phansi kwami naye ngoba mina phela ngiyakhetha. Uma isister uthi uhamba nami. Hayibo leyo nto. Mfethu. Njengoba ngikhetha ke ngisho ukuthi mina ngihappy man. Nangu mina dumale ngesidumale sibo 2. Sure, uyayithanda lengane na. Kabi mfethu hayi mama strong. So my brother mayelana nokuthi waziwa umunye umuntu ngale kwakho khona right ngakho nje. Satisfied. Ya khona lokho kusazomela sikuxoxe naye yabo kuyangivukuza kangibasela yabo bengimthemba yena yabo. Kodwa ke njengamanje ngikhetha umoya wami ngubeke phansi ngoba khona ukukhuphulayo mina ngifuna ukuthi samsana uyanyuka ngehla.
Mfethu ufundiswe ngendlela right mntaba because mawuthi siphakamisa amaphimbo sonke in fact akulungi lutho no ayikho inkinga mfana kithi so my sister mfethu I hope ukuthi yonke into ise right uyamthanda my brother kakhulu. no anishani yahaki yana ngibo I know mfethu it's okay asike ayikho inkinga mfethu aw my brother mfethu I'm sorry mfethu Ngiyaxolisa kakhulu mntaka bami. It's okay bafethu ningakhululeka ne. Ngeke ngize nginibambe. Eyo bafowethu iso leso sikhathi siyaqala siyavundulula guys bafowethu kuningi ngale kusemfihlakalweni bafowethu kuyafetshwa la ngaphandle kuyajithelwana la ngaphandle but sithi nje bafowethu peace and one love cameraman ngisephezulu thank Understand,